Amen bazalwane, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha siyabonga ithuba lokuba sifakaze ngesikufundile. Siyambonga kakhulu uJesu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Bazalwane, isihloko sethu kesanamuhla sizokhuluma ngeFeast of the First Fruit, okungumkhosi olibo lokuqala lwesivuno. Ngaphambi kokuthi singenelele kuso, sizoqala siveze nje ukuthi siyakholwa ekutheni iOld Testament ilayezela lokho kuzofika kugcwaliswe mase kufike uMesaya onguKristu Jesu owayekade elindiwe. Umthetho nabaprofethi bonke balayezela bakhuluma ngoJesu Kristu ozofika afika awugcwalise. Nanokuthi ke futhi kuningi uNkulunkulu into azokwezoyenza, uyaqala ayihambe ayenzise abantu indlela ajwayele ukwenza nangayo izinto. Siyakubona lapha ekuqaleni kuAbraham wahamba noNkulunkulu, mehamba noAbraham wamnikizwa lesithembiso ukuthi uzothola indodana yakhe le okuyi-Isaka. Wakholwa Abraham indodana ingakabi khona, esemdala wakholwa. Ngalokho ukuthi wakholwa uNkulunkulu kwaba ukulunga, kwaba lethi kube ukulunga. Kanjalo nabaso sebekholwa uKristu Jesu enzalweni kaAbraham efike ngokukholwa bayalungisiswa phambi kaNkulunkulu. Siyambona uAbraham uNkulunkulu emyalela ukuthi akayonikele ngendodana yakhe uIsaka ezelwe yodwa, yona lezo leyo kade isithembiso. Wamlalela, wamsaba uNkulunkulu, wavuma uAbraham, wathi seyinikela uNkulunkulu wambonelela. Lokho kwenza uNkulunkulu ukuthi naye avume ukuthi anikele ngendodana yakhe ezelwe yodwa. So siyakubona nje i-relationship kaNkulunkulu nabantu emhlabeni, nanokuthi uNkulunkulu unokwenza even abaprofethi abenzise izinto okusokuyizinto ezizogcwaliseka. Bekukulanda nje lokho. Siyambonga kakhulu uJesu. Uma sesingena ke bazalwane kulama feast lawa, sizofocus thina kule yama first fruit. Sizobheka ukuthi ayalandelana, kumele futhi alandelana ngoba suke echaza ngendlela yokulandelana. So sizoqala ukuthi kusuke kune Passover. Njengoba kune Passover, noma siqhabe sesiqala ukuthi kusuke kunesabatha likaNkulunkulu. Isabatha leli lisuke lisemavikini, ehlukanisa amaviki ehlezi likhona. Bese singena ke kuma feast kasuke ekhona, imikhosi esuke ikhona. Kube khona iPassover eyenzeka kusuku lwesi-14. Ebese after yona ngosuku lwesi-15 bese kuqala umkhosi wesinkwa esingenamvubela okwenzeka for 7 days. So kudliwa isinkwa esingenamvubela. Angeke size sigxile kakhulu ke kule mkhosi ngoba sikho khona. Ebese kulandela ke lo sikuwo okuthiwa iFeast of the First Fruit, osukwenzeka kodwa khona lapho ngosuku lwesi-15 wenzeka lapho. Wenzeka ngosuku lwesi-16, wenzeka ngosuku lwesi-16 osuke suku after isabatha. Ngoba isabatha suke likade linge-15 isabatha elize, hayi isabatha leli elijwayelekile li-weekly, leli suke lize ngokuthi kuyi-Passover. Yes, i-Passover Sabbath. Amen. So siyabona ke lana ke bazalwane ukuthi kwakufike kube leyo arrangement eyenzakalayo. Kodwa ke first fruit yona iqala ukwenzeka mase befika kuphi ezweni lesithembiso. Iqala i-first fruit ukwenzeka mase befikile ezweni lesithembiso. Uthi mase befika ezweni lesithembiso kwafike kulandelane kahle, kube yi-14, kube yi-Passover belidle ntambama. Bese kuthi ngakusasa kuqale isiviki lesinkwa esingenamvubelo kwenzeka for 7 days. Lapho kodwa kulolo suku lwesi-15 soseqale lesinkwa esingenamvubelo kusuke kuyiPhasika, ngakusasa kuyisabatha lePhasika. Ebese kuthi nge-16 after isabatha kwakumele ke angithi ngesabatha bazalwane sobengenzi lutho. Bese uthi nge-15 ke sebehambisa ulibo lokuqala lezitshalo zabo beyise kuNkulunkulu, beyoyiveza phambi kwaNkulunkulu. So ngizocela nje ukuthi sisase silifunda ke ivesi lonke ngokulandelana kwalo egameni likaJesu uKristu waseNazaretha. Kufundeka kanje uverse 9. uSimakade wakhuluma kuMose wathi 10, yisho kubantwana bakwaIsrayeli uthi kubo, lapho senifikile ezweni engizakunika lona, senivunile isivuno salo, niyoletha kumpristi isithungo solibo lokuqala lwesivuno senu. 11, yena uyakusizungeza isithungo phambi kukaSimakade ukuze namukeleke. Umpristi uyakusizungezisa ngosuku olulandela isabatha. 12, ngololo suku enizungisa
ngalo isithungu niyakunikela ngemvu yeduna engenasici enonyaka ibe ngumnikelo wokushiswa kusimakade. 13 umnikelo wokusanhlamvu uyoba ngokubili eshumini lwempuphu ecolekileyo exutshwe namafutha. Umnikelo womlilo kusimakade ube yiphunga elimnandi nomnikelo wokuphuzwayo uyoba ngokwesine kwehini lewayini. 14 aniyikudla sinkwa notshwele nezikhwebu ezintsha kuze kufike lolo suku nize nilethe umnikelo kaNkulunkulu wenu. Lokho kuyisimiso esiphakade ezizukulwaneni zenu kuzo zonke izindlu zenu. Siyabonga bazalwane, nisixolele ngendlela esifunda ngayo. Siyafunda konke egameni lika Jesu. So uma sibona ke arrangement yakhona bekufike kube yini bekufike kube i-Passover bese kuba yiSabatha abaphumula ngalo lapho suke sebeqale khona isinkwa esingenamvubelo, bese kuthi after iPhasika ilona iSabatha labo bese kuba ke umkhosi lo abawenzayo kwe first fruit labayisa khona phambi umpriest alithatha awevele phambi kwaNkulunkulu ukuthi kuze kwamukeleke zonke. Basuke kufanele ukuthi bahamba bayonikela phambi kwaNkulunkulu ukuze kunikeleke zonke bethola isibusiso sikaNkulunkulu kuzo sonke isivuno sabo. Futhi siyathola ukuthi abadli ngisho ukudla kuloko kusho ukudla bengaka kuhambisa ukuyokuvezela uNkulunkulu bekunikele phambi kwaNkulunkulu ukuze kwamukeleke kahle. Bathola ukwamukeleka ngokuthi bekhambise kuqala kuNkulunkulu egameni lika Jesu. Bese ke sesiyaqhathanisa ke bazalwane sithi lokho kwakuyisithunzi okwento eyayizogcwaliseka. Uma sesibheka ke kwiNew Testament egameni lika Jesu sihambisana bazalwane, ngizoqala nje ngithi uJesu Kristu kunento ayikhulumile mangabe ekhuluma laphana ke bazalwane kuJohn 12:24 lapho uJesu esikhuluma ecacisa khona ukuthi uma uhlamvu kakolweni lungawele emhlabathini lungafi angeke lize likwazi ukuthi lithele izithelo eziningi. So usuke ekhuluma ngento yalokuthi imbewu kumele ukuthi ingene emhlabathini bese iyafa ukuze ikwazi ukuthela izithelo eziningi. So bazalwane sizoyilanda ke ekutheni sithelo kwasekuqaleni kuyisithunzi saloko kade sekuzokwenzeka. uJesu ke bazalwane wabanjwa, siyazi ukuthi uJesu weza wafela izono zethu. So uJesu kahle kahle wathi mayefika sizothi yonke le first fruit ichaza ukuvuka kaJesu bazalwane. So nje bichaza ukuvuka kaJesu sesiyayilanda ke ukuthi kwenzeka kanjani. uJesu ukubethela kwakhe wabanjwa ngithi bazalwane uma singakalekisa sithi wabanjwa kwakade kulesithathu ukubanjwa kwakhe uJesu. Kuyisebusuku ebanjwa kwaze kwasa ngakusasa bemgqigqisa bese kwathi ngolesine ilapha abethelwa khona. Njalo masifunda kuthiwa ngolesine lapho masifunda lelo suku lolo kwakusuku ababelungisela ngalo iSabatha ngoba kuzoba yiSabatha. So okusho ukuthi futhi babezodla iPhasika labo. So sizibuka ukuthi okay kusho ukuthi abanye ababengekho lapha ezixukweni bona babe busy nabo belungisa iPhasika. iPhasika bazalwane isilwane lesesuke sidliwe imvu lesuke idliwe iPhasika lesuke edliwa ntambama ukuthi uNkulunkulu walazi ukuthi izodliwa ntambama. So baze besho ukuthi thina ke sikholwayo abapostoli baze bechaza ukuthi iPhasika lethu uKristu thina lihlatshiwe iPhasika lethu uKristu. So wathi uJesu ebethelwa yena nabo babe beprepare ukulungiselela awabo amaphasika. Ngempela iPhasika lethu lahlatshwa ke loKristu Jesu kwaze kwafika ukuthi lize liyafa. Ngesikhathi intambama ke bamdilize ngoba kuthiwa bakulungiselelwa ngithi ukuthi kuzoba yiSabatha basheshe bamdilize esiphambanweni. Siyayikhumbula sonke leso story. Ngesikhathi uJesu ke efakwe ethuneni kuntambama siyacabanga ukuthi bona ke basebebhizi bedla amaphasika abo ithina uJesu Kristu esesethuneni. Bese kwathi ngakusasa kwakuyiSabatha. Ngesikhathi kuyiSabatha ngakusasa kodwa iSabatha lephi lelo iSabatha leli elokuthi bekade kuyiPhasika. Kube kuqala futhi nezinkwe ezingenamvubelo ngokuvamile. So kanti sukulesihlanu ke lapho. Kanti kuzophinde kuqhamuke futhi elinye iSabatha leli ke elijwayelekile ke ehlezi liba khona njalo after iviki ukuphela kweviki. Kwaba umgqibelo kwaphinde kwaba elinye futhi iSabatha ukuthi baphinde baba namaSabatha awu2 elandelana. Okwenza already sikubuthi kwakungenziwa lutho ke lapho okwenza ukuthi uJesu uthi wayesehleli for 2 days vele ethuneni kodwa usekwenza u3 days ngoba wangena ngolesine ethuneni.
lo suku 2 days kade nje behleli plus nalo lesine owenza ukuthi kube 3 days. Siyazi ukuthi ngokuvamile bona ngokomkhosi wabo bathi qhubeka izinto ezimbili la, bona baqhubha umkhosi wabo ngala uJesu uyagcwalisa yena. So ngalesikhathi ke uJesu kumele avuke, bona kwakumele shuthi ekseni bevuke ngoba sekuyi after Sabatha, bevuke beyothatha izithungu bezise kuNkulunkulu phambi kwaNkulunkulu, benike umpriest ayinikele phambi kwaNkulunkulu umpriest. Nangapha uJesu uyavuka kwabafileyo ngosuku lwesithathu, okusuku lokuqala lweviki olu after iSabatha. Ngesikhathi after iSabatha uJesu sevuka, okufakazela lokho ukuthi uJesu naye uyilibo lokuqala ngempela. Bona babhizi ngalana bahamba ke shuthi ngiya-imagine bahamba uthatha izithungu zabo bayonikela ukwenza umkhosi lo we-first fruit. Ngapho uJesu naye usevukile, kumele naye afeze umkhosi ngokaNkulunkulu. So ngizocela ukuthi sibheke ivesi elifakazela lokho. Ngicela sibheke uJohn 20 verse 17 egameni lika Jesu. Lana ke uMaria wayekade ekhuluma noJesu la kuJohn 20 verse 17. uJesu seyaphendula ke uMaria wayefuna ukumthinta uJesu. uJesu usekhuluma kanje kuMaria ukuthi uJesu wathi kuye, ungangithinti ngokuba angikenyukeli kuBaba, kepha hamba uye kubazalwane bami ubatshele ukuthi ngenyukele kuBaba noYihlo, uNkulunkulu wami noNkulunkulu wenu. So siyathola lana ukuthi uJesu akafuni nokuthindwa ngoba uthi akakanyukeli kuBaba, kusamele anyukele kuBaba uNkulunkulu kuqala ayoyiveza kuye kuNkulunkulu ngokubuka kwethu. Ngokukhombisa ukuthi uyi-first fruit ekwakumele iqale ivezelwe uNkulunkulu kuqala, noma yabelwe uNkulunkulu kuqala ngaphambi kokuthi yabelwe bonke abantu egameni lika Jesu. Siphinde futhi sicela sibheke futhi u1 Corinthians chapter 15 verse 20. Kufundeka kanje khona, kodwa manje uKristu uvusiwe kwabafileyo, uwulibo lwabaleleyo, ngokuba lokhu ukufa kweza ngomuntu munye, nokuvuka kwabafileyo nakho kweza ngomuntu. So bazalwane ke kuyaziveza nalo ukuthi uJesu uwulibo lwethu, ukuthi safa naye savuka naye, nabasebefile ebefele ekulungeni bayovuswa kanye uyena oqala ukuvuka kwabalungileyo egameni lika Jesu. Ebese ke futhi bazalwane uma siqhubeka ngicela futhi ke sibheke ukuthi sesizongena ke mase sibonile ukuthi uJesu wahlahle umkhosi ungoJesu ngokuvuka kaJesu wonke. Sesizobheka ke ukuthi izinto ezikhona phakathi kuloko eyalezo uNkulunkulu ngala sizame ukuthi sizichaze. Sizothi umpriest naye umele uJesu ngoba siyafakazeleka ukuthi uJesu umpriest, kwayena umpriest wethu omkhulu. So ngizocela nje sibheke laphana kuqala kuDaniel 7 verse 13 to 14 okulandela kona le ndaba ukuthi uJesu kwakumele anyukele kuBaba kuqala ayoyiveza phambi kwaBaba egameni lika Jesu. Lapha kuDaniel 7 verse 13 to 14 ufunda nje ukuthi ngabona embonweni ebusuku bheka onjengendodana yomuntu, wafika namafu ezulu, wafika komdala wezinsuku, wasondezwa phambi kwakhe, wanikwa ukubusa, ubukhosi nombuso, ukuze bonke abantu, izizwe nezilimi bamkhonze. Ukubusa kwakhe kungukubusa okuphakade, okungayi kuphela, nombuso wakhe yiwo ongayi kubhujiswa. So bazalwane, lokhu sizama ukufakazela ukuthi kuJesu uyena owulibo lokuqala ukunikezwa konke, yena amandla nakho konke. Thina-ke njengomzimba wakhe uJesu Kristu sibusa kanye naye ngoba yena eyinhloko yethu. So uma kunikezwa yena umbuso, nathi siyanikezwa umbuso. Kanjalo nalapha kwakumele ukuthi izithunga lezi zinto ezayiziswa kumpriest, umpriest ayihambisa ayiweve phambi kwaNkulunkulu ukuze uNkulunkulu kutholakala isibusiso ezweni lonke ngezitshalo ezikhona, bethola isibusiso sikaNkulunkulu, kwamukeleke kuNkulunkulu. Kwakumele kwenziwe ngalezo zithunga kuphela. Kanjalo noJesu uyena oyi-first fruit yethu ohambayo, uNkulunkulu sithole konke ngaye, sithole ukubuseka nokwamukeleka phambi kwaNkulunkulu ngaye, sithole ukuphila. So ukuveza-ke futhi uJesu ukuthi ngempela uwumpriest omkhulu, sicela sibheke laphana kuHebrews 4 verse 14. So kufundeka kanjena-ke la kumaHebheru 4 verse 14. Isihloko sakhona sithi sinompriest omkhulu ongasisiza
14. Ngakho ke lokhu sinompristi omkhulu kakhulu odabule amazulu, uJesu indodana kaNkulunkulu. Masibambelele kuso isivumo sethu. So sivela lana ke bazalwane ukuthi sinompristi omkhulu. Mhlawumbe sicela sibheke elinye futhi kuHebrews 9 uverse 24. KuHebrews ke 9 uverse 24 bazalwane kufundeka kanje: ngokuba uKristu kangenanga endaweni engcwele eyenziwe ngezandla, engumfanekiso waleyo okuyiyo ngempela, kepha wangena ezulwini uqobo, ukuba manje abonakalise ebusweni bukaNkulunkulu ngenxa yethu. So bazalwane ke la kuyazivezela ukuthi uKristu ke ewumpristi omkhulu wabese ngena impela ingaseyona lena kwakumfanekiso lo wompristi okhona la emhlabeni okade kuyiswa kuye isivuno sokuqala ulibo lokuqala. Kodwa ke uKristu yena wayeseyifeza lenkonzo eseya kuNkulunkulu uqobo, engasaya kwendli eyakhiwe ngezandla. So siyakubona lokho bazalwane egameni lika Jesu uKristu waseNazaretha. Sisaqhubeka ke bazalwane sishilo ukuthi isithungo siyaveza bazalwane ukuthi ifirst fruit okuchaza yena futhi uJesu. Sibheke laphana futhi okunye okulethwayo kuthiwa ifine flour esuke ihanjiswa futhi laphana ixutshwe namafutha. Lokho singakufanekisa ke bazalwane, kodwa ke baningi futhi nokubuleleka abanye nabamukele sisho ukuthi yona kuphela incazelo esinayo. Singasho ukuthi na ifine flour ichaza umzimba kaKristu osucolekileyo noma osungcwele osulungele ukuthi ungahlala umoya kaNkulunkulu, okurepresenta thina sonke ke ekumele silane esikholwa uJesu Kristu. Amafutha singasho ukuthi achaza iHoly Spirit. Siyakhumbula ukuthi wayesetshenziswa amafutha uku-anointa abantu bakaNkulunkulu. Kodwa njengoba thina siyakholwa ukuthi sesibonakala ngayo umoya engcwele ukuthi singaba kaNkulunkulu. Sizocela ukubheka laphana kuLuke 22 kuverse 19 to 23. Lapha kuLuke 4 uverse 18 siyamuzwa laphana uJesu ethathe incwadi kaIsaya wathola kwisehluko lapho ekufundeka khona ethi, umoya wenkosi uphezu kwami ngokuba ingigcobile ukuba ngishumayele ivangeli kwabampofu, ingithumile ukumemezela ukukhululwa kwabathunjiweyo, ukuvula amehlo ezimpumputhe, ukuhlenga abacindezelwayo. So sibheka le ndawo le ukuthi umoya wenkosi uphezu kwakhe uJesu ngokuba imgcobile. So siyazama ke bazalwane ukusho ukuthi amafutha kudala bekade echaza kona ukugcotshwa nguNkulunkulu, ukuthi umoya kaNkulunkulu ngogcotshwe kaNkulunkulu egameni lika Jesu. Bese kuba ke futhi ke nesilwane, bese before isilwane bazalwane bekade kushiswa lokho ukuze kube iphunga elimnandi kuNkulunkulu. Siye sicabange ke bazalwane noma sisho ngokukholwa ukuthi hayi, uma umzimba wethu usungcwelisiwe ngenxa kaJesu Kristu, kwahlala umoya kaNkulunkulu phakathi kwethu, uHoly Spirit, sibe sesikwazi ukuthi sithole wonke amabaptism, even ibaptism of fire nakho konke lokho kuzosenza siphelele phambi kwaNkulunkulu. Sisuke sesiphelele kuphambi kwaNkulunkulu, sesiyiphunga ngempela elimnandi phambi kwababa wethu osezulwini egameni lika Jesu uKristu waseNazaretha. Sithela izithelo. Bese ke bazalwane kuba iwine lele ababekade nawo beliletha. Lona sithi lichaza igazi lika Jesu elimelwe isivumelwano esisha. Sesiphuma kwisivumelwano esidala singena kwisivumelwano esisha. Ngicela sibheke laphana kuMateyu 26 verse 26. Okay, ngenxa yesikhathi ngicela sithathe siqala ku27 kwingqikithi uqobo. Wayesethatha indebe wabonga, wabanika, wathi, phuzani kuyo nina nonke. 28. Ngokuba lokhu kuyigazi lami lesivumelwane eluthululwa ngenxa yabaningi ukuze kuthethelelwe izono. So sithatha lokho ukuthi iwayini lalisymbolize isivumelwano esisha sokuchitha kwegazi lika Jesu Kristu, esikwazi ukuthola isivumelwano esisha kuBaba uNkulunkulu egameni lika Jesu uKristu waseNazaretha. Ebese kuba yilembu leno nyaka owodwa engenasici, nayo kade isuke ke inikelwa. Nayo sizoyithatha njengayo nje ukuthi nayo ngoba ingenasici irepresenta yena futhi uJesu Kristu. So konke bekungaye kahle kahle emzimbeni munye wakhe nakho konke umsebenzi ekade ewenza egameni lika Jesu. Hayi, ngiyabonga kakhulu. Amen.
uJesu Kristu inkosi bazalwane, akukho okuningi engizokusho kodwa nje ngizo-eda ukuthi zisithola njena ukuthi amasabatha abe mabili ngesikhathi esi-1. So lapho nakhona bekumele kufezeke umbhalo ukuthi uzoshona 3 days, ingakho amasabatha bewasondelene, ngoba ngenxa yokuthi bekumele kufezeke umbhalo. So siyathola lapho uSimiyoni ngalesikhathi uJesu asesemncane emgona ethi na sekayibonile insindiso cause uNkulunkulu wamthembisa ukuthi angeke aze afe ngokuyibona insindiso. So siyathola ukuthi esikhathini esiningi vele eBhayibhelini uJesu Kristu nje kuthiwa iwundlu, uyabona. So singafunda nje incwadi yethu lapha kuLuke chapter 2 verse 28 to 31. Amen bazalwane, bengisacela siyifunde. Yes bazalwane. So ngaphambi kokuthi sifunde bazalwane, bengisacela ukuthi ngiphinde futhi ngichazisise kahle le ndaba le. Ukuthi njengoba sibona la ukuthi uSimoni wamgona uJesu asesemncane. Angisho kudala sasazi ukuthi ngale nkathi zaku-Isaya bobani ekucaleni, sasazi ukuthi ngaleso sikhathi leso bekuhlatshiwa imvu, iwundlu, kwakuhlatshiwa lona. So manje njengoba emgonile naye uSimoni uJesu asesemncane, bese kabona ukuthi uzohlatshwa naye, yabona, uzoba iwundlu elizohlatshwa, yabona. So lokho ngakufakazela ngalo leli verse uLuka 2 verse 28 to 31. Bengisacela simfunde ke bazalwane. Wamemukela ngokumgona, wambonga uNkulunkulu wathi, Nkosi, sala usumukisa inceki yakho ngokuthula, njengezwi lakho. 30 Ngokuba amehlo ami ayibonile insindiso yakho oyilungisele ebusweni babantu bonke. Yes bazalwane, so ilokho esikuthola njengoba silifunda lelizwe. Amen. Okuningi ubhodi sekakuchazile njengoba sekuzwile, and siyathola nokuthi mase sibuyela kahle kuleya ncwadi le elapha kuLeviticus 23, masifunda lapha siyathola ukuthi kahle kahle uJesu isuku wavuka ngalo akusilo leli silithola ngapha, kodwa sithola ukuthi leli lingali. Sithola ukuthi uJesu yena wavuka nini? Wavuka ngosuku. Ya bazalwane, ngicela ukuthi ngingangeni deep, esachazile nje ubrother sekakhulumile okuningi. Hayi lokho ke bazalwane, siyabonga. Ngicabanga ukuthi sesicedile nje kuphelela la. Amen. Makabongwe uYesu Kristu waseNazaretha bazalwana. Siyayidumisa inkosi, siyibulela ngakho konke nangokufunda sayibonga inkosi eneneni sisesikolweni sasekhaya ezulwini bazalwana. Siyibonga nangokuba busy ngokuphengulula izibhalo, sifuna ulwazi nomoya oyingcwele esinceda. Esona sikole ezokusuppose basaqala ngaso wasekuqaleni inkosi yami. Sayibonga inkosi ethe yasithilela ngaso imfundiso yaphezulu ekhaya emazulwini. Eneneni ke bazalwana, ukunqina nje ningazibamde ezibase bechazela obhudi lapha. iBhayibheli njengoba lisitsho iTestament endala, iTestament entsha. So kuthi ukuthi iTestament endala zekusenziwa izinto uNkulunkulu ethetha ngabantu ezibaze kuthiwa kukhona abapriest ezekunikelwa kubo, kuyonikelwa imvu kubo, kuyocelwa kubapriest uba bungxengxezwe izono abantu besiya kumpriest. Ngokuna ke kwiTestament entsha, okokuqala isitsho nje iTestament entsha uba phoko baseKorinte isixele into yokubana ukuba ubani ukuKristu usisidalwa esitsha. So kuthi ukuthi xa sikuKristu sisisidalwa esitsha, uKristu nguyena mbingeleli, umpriest omkhulu ngokuna. Umpriest thina ngokuna akusanyanzelekanga ukuba siqhube izimvu sithi siya kumpriest uba asingxengxezele. Sesiziyela thina siya kuThixo ngaye uJesu Kristu. uJesu Kristu nguye owaba yimvu, ngoba siyeva napha kwabaseRoma xa ngaba isichazela into yokubana masinikele ngemizimba yethu ibe lidini eliphilileyo kuye uThixo elingcwele. So sizinikela kuThixo ngaye uJesu Kristu. Eyona mvu sisiya ngayo thina kuThixo nguJesu Kristu oyimvu esewahlatyelwa abantu bonke. uJesu Kristu uyinkosi bazalwana. Bekuyiloko njena uba eneneni ke eziba iLeviticus njengoba sesiyichazile into yokubana nangokulandelana kwazo siyibekile eneneni kunjalo bazalwane, uba ngaphandle kwaJesu Kristu inkosi yethu
besingamfanele thina ukumbona uNkulunkulu. Okunye futhi kuTestament endala umbuso awuveli kaThixo ayicaci njena ngoku uJesu Kristu uzocacisela ngombuso uzowenza clear nje yonke into yokubana umbuso wasekhaya ezulwini kumele kuhanjwe kanjani njengoba esinikele nemigomo into yokubana masithandane sizinikele ngokupheleleyo enkosini yethu kuJesu Kristu xa sizinikele kuye simfuna ngenhliziyo yethu yonke nangengqondo yethu kukuzinikela ke oko siyaziyela futhi ngoku na singasayi kuba priest uYesu Kristu makabonge.